Ngena. Sawubona sisi. Sawubona Louisa. Sekuze wafika egcineni. Ini? Divorce yami. Umdivorce David. Louisa lencwadi ivela kubameli bami. Basho ukuthi mina no David sesehlukene, okusho ukuthi sekuphelile kwami no David. Mina bengithi kudala wadivorce nalo mhlobo. Ayi kodwa kusekufanele sisi uyazi manje free. Kanti kunjalo. Free ukuthi ungenza noma yini sisi. Free ukuthi usungaqoma ujole. Free ukuthi usungashada futhi. Louisa, umshado wonke wanele kimi. Angisobuye ngiphinde ngishade. Sisi umshado ufana lento efika endlini. Yinto esemqoka le. Awukwazi ukuvela ushade kanye busuthi awulunganga awufuni. Uma ungalunga uqala zama kaningana mina ngenze njalo. Louisa ngiyabonga. Angibuye ngiphinde ngishade siyezwana. Anti. Wosh. Yimandla ongemukela ngayo leyo. Ngoba sewudivorceile. Hawu, weMakhoti. Awuthwele ngani kodwa iduka ekhanda? Hawu anti bantu. Ngiyakwazi wena. Angithi? Yebo nguLouisa lapha kwamakhelwa. Uqinisile. Omakhelwane bakaMakhoti laba basileyo. Uphi lo mfana? Ake ngiphe. Hawu, umeleni lapho? Wale umcula njena. Kena ngaphakathi angimfuni ukamthuthu mina. Kena ngaphakathi. Makhoti, uyeke lo handle kunene omunye wabashani bami. Uyeke uMakhoti lo. Engihlala ngikhuluma ngaye njalo. Sawubona. uLouisa ke lo. Angeke bophinde ubombone lapha ekhaya njengoba sengikhona nje mina. Hawu, weMakhoti, uphi lo wamkhufa lona wawuthanda ukuzala uzokhanda ningazi ukuthi ukhandani. Engingafuna mangubone lapha ekhaya wangikhona. Anti, umkhufa kunje muphi? Makhoti, umkhufa lo hlala uzala uzokhanda engazi wathandani lapha ekhaya. Ushibhungulu. Imbungulu weMakhoti. Sakabantu esimbungulu lapha kwakho. Ushisidumi isiqashi. Isiqashi. Usho isiqasho. Usho isiqasho lesisihlala kwakho. Sihlala kwami, isiqashi. Lesi isiqashi engasoze ngisikhohlwe nakancane. Uyazi ke manje. Nayi indaba enkulu le. Hawu. Makhoti. Sakwabanjena lapha kwakho. Engasakwandi ukuvila nje. Noba ngizokuqeda njengoba ngifikile nje lapha ekhaya. Anti, sengiyavela lapha. Yebo Makhoti. Kodwa ke noko angizelanga lokho namhlanje. Uzele nani? weMakhoti. Kana uyithola ngancwadi kaHenry. Incwadi kaHenry? weMakhoti. Aka uyeke uluphinda into engikhulumile. Phendula umbuzo wami. Ande ngitholanga incwadi kaHenry. Uyitholanga akunandaba ke nje ke lokho into esemqoka manje yokuba kaMakhoti uhambe uyokwenza itiye ngoba ngifuna itiye njengamanje. Yebo anti. Usheshise Makhoti. Uthi ngiphumule manje. Ngiphumule angafa lento lethi. Kanti uphi lo mfana? WaHenry umele lapho lo mmili uphase indlu. Sengathi yawa wena Henry. Hlala phansi. Yebo auntie. Hayi. Henry umeleni. Hlala phansi kusegoli lapha. Yebo auntie. Louisa, kodwa ungitshela ufunani lona lana. Uzwile ukuthi uthini kimi? Mtshele mina ngisokwenza njani indaba kaSidu. Louisa la incwadi. U-Auntie Jemima uthi ngikubhalele ngikutshela ukuthi sizofika lapho sizovakasha amasonto amabili. Funda sizwe. Ngiyathemba ngeke kube yinto enzima leyo. Yiza noma u-Auntie esho ukuthi indawo iningi lapho. Angeke ibe khona inkinga uLouisa. Nicabangani ngale? Ulaqasha u-Auntie Jemima. Inkanaba. Ukhona lapha eSitting Room.
uyaza ngazi ukuthi uzokwenzani wena mayekubona. Hayi ungacabanga ukuthi kwenza njengaqala phela ukuthi ngiphumela. Alutho phela ungavela ushaye phansi phela uhambe uyolala hayi. Ngihambe ngiyolala Sidumo. Lalela lapha ngizobuye ngikhulume mina ngalento Sidumo bandla yazi. Lala Sidumo ngilalela ukuthi ngithini. Kuphi konje? U-anti useyazi ukuthi usudivosile noDavid. Manje unethemba lokuthi mina nawe sizozwana. Uyamazi u-anti Juma munezinto ezithile ahlale ezicabanga ngenye indlela. Yimini osithobayo uHenry net. Ufuna ukuthi wena ushade. Ufuna ukuthi wena ushade noHenry. Uyazi kodwa sisi izinto ziyabheda kulalokho eziko. Konje sibhediswa yini? Uyazi phela sisi kodwa kamubi kangaka. Ngizwe ngitshela ngathi angifuni ukushada. Uyazi kodwa sisakala lutho ngempela. Akuyeke lento siswana. Uyazi ukuthi inqobo nje ukuthi ke mina ngeke phela ngihambe ngiyolanda phela kulogogo lo. Ngithola ngifile. Uyabona ukuthi abantu wakho uyathanda noma kathandi mina I'm here to stay phela. Ikhaya lami leli. Futhi ngiyayikhokhela futhi la kamera ngithi shiya phela ukhohlwe nje angindawo. Lalela lapha. Uyazi ukuthi wena sizobuye sikhulume ngalolu daba. Hambe nyama ngakona. Awuthoko wasisa wafika. Kwenze njani? Inkanyamba uyazi ukuthini uhamba nomshana wakhe Thoko ufuna ukuthi mina ngishade naye. Ushade naye uyazi ukuthini uyabona nje bangashade noDavid uyena lo mama wenza ukuthi ngishade nami futhi ngishade nalomuntu mina. Sisi ngokufisela inhlanhla mina ngisahamba kusaya emshaneni isale kahle Thoko bani ngicela ungisize ngishade. Thokoza. Anti sibene inhlanhla ngithe ngibona nje ngabona sengena uThokozile. Sawubona Makoti. Sabona Thokozile. Makoti. Awukayithwali namanje iduku yapha ekhanda wena. Thokozile, uHendi liko lo. Umshana wami. Sawubona. Yebo sawubona. Makoti, uzolala nami ke wena lapha ya kulela kamelo. Yabona kuHendi li uzolala lekamelo lingapha. Liphi ikamelo anti? Kamelo. Hayibo, awungeke. Ngeke kwenzeke weanti ngeke. Angikwazi. Kusho bani? Ukuthi kade ngudla. Ishona into eyodwa nini. Kade kupendwa, kade kufuthwa imbungulu. Anti ukuthi linuka kabi. Hayi, akunandaba kunuka kabi. Inqondo mazingekho imbungulu lela kamelo. Ngoba uHendi le angeke abenandaba nokunuka kwembungulu. Yabona ke Hendi lakithi? Yebo cha anti. Makoti, thatha uHendi le uye naye lapha ngalelela kamelo. Lezolala khona. Makoti, thatha uHendi le hambe naye. Yebo anti. Sheshisa makoti. Thokozile, uzothatha iportment lami ke ntombi. Sihambeke manje nami uyongisiza ngothulule zami impahla. Ngale kameleni la ngizolala khona. Izake Thoko. Oza Thokozile thatha. Thokozile, thatha iportment lami. Sihambe. Bantu yazi ukuthi angazi ukuthi ngithini. Njengale ndaba leka antethi uzolala lapha kulela kamera ukuthi vele sekukhona umuntu ohlala khona. Awu, kunomuntu? Yebo. Oh, ngiyabona. Cha, akunjengoba wena usucabanga. Bantu akuyena umuntu wesilisa oyindoda. Ngathi nje umuntu oyisiqashi. Hawu, Sidumo kanje khona? Uzake. Lona ngumshana kaanti uHenry, lona ilohlala lapha. Oh hayi. Sawubona nsizweni. Awu, sawubona. Hayi ngiyajabula impela ukubona umshana wenkanyamba. Oh hayi mhlambe ngiyanthikameza mhlambe nikhuluma indaba zomshado sengisho. Sidumo. Kahle. Singathi khona waqonqela kunene babili. Cha, yithi nje ngicacise nje kahle. Angisoze mina ngashada nawe, angifuni ukushada nawe. Awufuni? Uyazi
ngiyazi ukuthi u-anti umuntu othanda ukuthi aphoqelele izinto. Kodwa-ke ayikho into engingayenza, angeke ngishade nawe. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe uzophatheka kabuhlungu naHenry, ayikho into engingayenza lapho. Oh. Ngiyabonga Nkosi. Hawu. Angimubanga kangaka ngithi. Cha. Bengingasho nje wona usucabanga. Niyamazi u-Auntie Jemima ukuthi ungumuntu onjani. Futhi uma into eseyicabangile waze wayifaka ekhanda, akukho lutho lojika lapho. Mfowethu, unikwa bathi hewa manje Anti, uyeza. Lala lapha wena. Uyazi uthini? Wena umapendana la ekhaya, uyapenda, ulala la ekhaya. Uyakwazi wena impela ngithi kakuthola lapho ukhanda. hayi bengithi ngumapendani mina. Fela umapendana. Umapendane. Angithi isikhathi ngabe sewuqedile lapha manje wahamba waya kini. Angithi manje Cha anti, ukuthi manje akakaqedi ukupenda la endlini. Manje ulala la ekhaya. Wemakoti, ulala nendoda lapha ekhaya nobabili. Wemakoti, bathi inkodo omakhelwane bakho ulala nendoda. Omakhelwane. Omakhelwane bami. Oh, vele ngilala kaLuiza mina anti. Oh. Manje ke anti njengoba usufikile wena sengizophindela ngiyolala ekamereni. Bese uHenry naye umapendane lo bawolala lapha ekamelweni. Henry, angithi awunandaba baba. Yebo kulungile. Nazo angiboni ukuthi izolunga lento mafo. Nabafungilele kahle yas. Yazi ukuthi mina ngiphethe umphefumulo nje mangingaphefumulo uzobona ngathi. Ay. Uzophela newash. Yeah. Yangivusa phela iwash. Bangisile. Silala. Sithuma bafu menzenza njani? Hayi. Masiyeke manje lento ngeke ilunga phela. Lala ubheke ngapha mina ngibheke ngapha. Ngeke phela, hawu. What? Hey, Sithuma bafu. Indle ndawo yakho. Hayi. Yona hayi is good is nice phela. Bahle labantu bakulendlu. Hayi vele ume nje hayi muhle impela yena. Angisho miki kuphela. Ngisho nawe uThoko. Uthoko? Hey, uThoko. Uthoko. Hayi phela njengoyise phela loyo. Unamehla amahle ngathi ngawethu. Hayi futhi nje njengomfowabo. Unobuntu impela. Hayi uyabona ngaphandle ukuthi ke sibe abangane yabona abe udadewethu mina ngibomfowabo yabona into esinjalo. Pho ume kahle yini? Hayi hey uyazi uthi phela singabangane lo sinje. Sithuma indlela ahamba ngayo ngathi yadansa. Hayi wena yini ngawe ulokukhuluma awuyeke ukukhuluma ngoThoko manje. Sithuma bafuna uyaxolisa kodwa inqaba lena. U-Auntie Jemima ngisalonke izolo engiletha la eDani kuzoshada noMeyi. Mina ngisuka ngikhanga umtshana wakho uThoko. Hayi man vala umlomo wakho ulale man. What? Hayi. Ngena Louise. Sisi, ukhona. Louise, uyazi uthi akekho uye ephepheni uyokulwa nabantu basephepheni ukuthi basikhipheleni isithombe sentombazane ku front page efaka ibhigini ngoba bazokhohlakalisa lo Henry wakwazi into enjalo. Uphi lona sisi? Usalele loyo. Usalela ngo9. Hawu, kumele akhathazeke ukuthi uSidumo uzofundisa yena ukohlaka. Hayi phela. Uyazi uSidumo uthi abalala ngebusuku bebewa nje bebhuquzeka phansi embedeni ubusuku bonke. Hawu, ngiyathemba kalimalanga abantu.
uSidumo uhlale zonke insuku kulampetha ngalimali. Cha ngikhulumi ngoSidumo mina sisi. Ngisho Henry. Hayibo, usho Henry. Sisi, saloko kwasho number 4 wami. Angaze ngizwe inhliziyo yami ishaya kanjena. Phela ngiyazifela sisi. Ngithi utawumfuna. Uyasifela wena ngoHenry. Angikwazi ukuzibamba sisi. Sisi, uthando solifikile. Ayikho into ongayenza. Njengoba uHenry mncane kangaka kunawe nje. Sisi iminyaka isho lutho uma abantu bethandana. Ngingamtshela kumbhede endlini yami sisi. Ngingakunika nesiqiniseko sokuthi angeke awe. Louise, ihlazo lonke lelo likhulumayo. Sisi ngicabangela impilo yakhe. Usho ukuthi sisi. Hawu mhlambe naye iphupha ngami. Hey! Asazi lapho. Uyazi ukuthi wena uyaphupha impela yazi ungalele uthi thoko Ngiyazi iminyaka ayisho lutho uma unothando. Akekho esifazane ofana naye. Uma ubhekile nje ubona uthando kuyena nokweneliseka. Mhlambe naye uzovela akusakwazi ukuzibamba ngalo. usho ukuthi uyomtshela konke lokho Yebo Sithumo. Kodwa kumele ngiqaphele. Akumele andithi mama ayazi lena. Ngoba uma ethela lokho sobe ziphelile izifiso zami. ngikanyamba phela le Oh sisi. Sisi. Yini kwenze njani? Inhliziyo. Ngibiza udokotela usuphuke hi. Ngimsakhuluma ngani sisi? Ethini? Uthe sisi, uthe uyangithanda. Uthe uyangithanda? Ngimzwile sisibetshela imbukulu sisi. Uthe uLouise akamdala leze kimi futhi wathi uthando liyiboni leyo mibimbi sisi. Leyo mibimbi isho nje ukuhleka nothi. Ngempela usho njalo Louise. Sisi emva kweminyaka emingaka ngaze ngamthola number 5. Ngiyazi mina la. Sithumo angazi noma. Ungangenzela ifavor nje encane. Nje wena ujwayele nothoko. manje Ngifuna ukumbona. Ngifuna sibonane mina khona ngizomtshela into engihluphe enhlizweni yami. awukhulula awutsheli ngani wanthi mama uyovela amtshela ukuthi wena ufuna ukumbona ngithi Lutho angeke ngikwazi kuloko. Phela nofuna ngishade noMay. hayi wokulungile ngovele ngimhlebele mina ukuthi wena ufuna ukuthi uMay abe number 1 uThoko abe number 2 uvela uthatha isithembu nje kwaphela Cha. Sithumo uthoko yedwa. kulungileke ufuna ukumbonela kuphi Khona la. khona la kulungileke ngizomtshela ke mina ngisala pha kwamathema ngoku hayi angithi phela ngenze le promotion kothi ke mawushaya u1 idina ke bese ngiyamtshela ukuthi ke wena ufuna ukumbona ngithi kulungileke Ngiyabonga. Osaka amathema yena uza Sithumo. gogo yebo gogo Ubethile kuwe. Uzama ngiyazi ukuthi imfihlo lento ngiyazi bantu. ngitshele ngikutsheleni ngoba ngazi sesi yini ugogo lokho ephinda phinda into za ngitshele woza yini Louise amiyekele uzokutshela yena mayisethanda. Sithumo, uyazi ukuthi ungizwisa ubuhlungu obunjani. ubani mina Sithumo. Yazi ukuthini? Sekwanele lokho. Awazini ukuthi uLouise uyagula. Uphethwe isifo senhliziyo uphethwe.
Oh, hayi. Baningi phela ngibazi ukuthi banjalo. Hayi. Kuyazwakala impela. Hayi. Ake ngithini mina ngisathi uyokwamatheba phela. Hawu awubona ibhodi phela. Ngizobuya ngelunch. Hayi ake ngishoni bakithi lo mfokazi ungifunela nje ngoba sazana nokwazana. Thoko angazi ukuthi ufuna ukuthini. Uthe nje mina ngimenze ipoint. Ukuthi ufuna ukuthini angazi. Awu sanibonani bantu abami. Bona mfundisi. Hayi ngibonakala fifi kulezi ibukozani. Impela awazi. Hawu kwangcono ke manje. Awu kwakuhle mfundisi. Ninjani mfundisi? Sikhona Thoko. Ngizwe kuthiwa kufike ubantu akufikelwe izivakashi ebuya eThandi. Yingakho ngithe hayi khona angilethe umthandazo la naloku nje ukujwayelekile. Ukujwayelekile? Yebo phela ngisho inkomishi yetiye naloko kuhamba nalo. Ungandlula mfundisi. Ihlazo leli. Ngimtshelile kodwa ukuthi umngane avumelana besifazane abangagqokile, abagqoka naku lokho kwami umsweswana okuthiwa amabhikini, bagcwale kulo lonke iphepha leli. Sawona anti. Sawubonisi. Wase wasizuma baba. Uyazi ukuthi ngenhlanhla sinevakashi zaseDandi. U-anti lo akakunene uyakhumbula ngesikhathi ngiye eDandi ngithi kushona ubaba kunene. Unkosikazi wakheke lo. Oh. Sawubona Mrs. Kunene. Awusawubona mfundisi. Uyazi mfundisi njengoba ufika nje ngixoxa nomakhoti ukuthi ihlazo leli bavumela abantu besifazana abanqunu bagcwale kulo lonke iphepha leli. Akunjalo mfundisi? Usho lamantombazana nezithombe ephuma emaphepheni efakela ukuthiwa amabhikini okufanele ukuthi bahambaze. Uyazi mfundisi umzimba womuntu ithempele likaNkulunkulu. Konke ke lokho bakwenzela ukuheha amehlo abantu besilisa nje. Uyazi mfundisi konke ufuna ukukutshela yona. Isho wena othandekayo. Uyabona le kwela kithi eDandi. Ngeke yenzeke into enjalo. Uyazi ngeke yenzeke ngani? Ngani? Ngoba mina lo angeke ngivumele into enjalo. Nakho ushaye khona. Kodwa uyibona lento ukuthi ngathi umfundisi phela uyayithanda inkanyamba yabo. Aya isidumo. Bafanele nabanje. Weda. Isidumo. Awuhambi uyobiza la mfokazi ngifuna ukuzwa nje kahle ufunani kimi. Hayi kulungile. Ngibizele emakamelweni nje. Isa Thoko. Ngake ngizwe. Awungeni wena? Hayi phela ngayingena kanjani indaba zabantu ababili hawo. Sidumo. Akalumi Thoko ngena. Yathemba ngeke alumi ngempela phela. Siduma kanti ukhona la? Yebo mfundisi. Siduma. Ngingaxoxa kodwa nawe. Nami mfundisi. Yebo Siduma. Kungendaba kaMrs Kunene. Siduma. Intokazi eqotho, enesithunzi, enokholo lunzulu, enengqondo nje ejulile ekwazi ukuhluza okuhle kokubi. Hayi uAnjimama lo mfundisi. UJumama kanti. Bheka la Siduma. Okuyikona wena ufuna ukutshela kona ukuthi uyabona mina sengiyindoda esiqinile nokho enokholo ephethe ibandla enomsebenzi ongapheki kokwenza kodwa umuntu angenza kanjani nje ukuthi uJumayima lo abe sebandleni lami kuthabe uMajeffro wahumuzela nje wena ukwenze njani hayi bowuthini mfundisi konjwa wena Siduma ungiphoqelela kanjani umuntu wesifazana ukuba nje abe senkonzweni okuyona wena Hlala phansi Ntokazi. Sengehlulekile. Uhlulwe yini? Bengithe kuSidumo. Ubutheni? Kanti akutshelanga yini? Engitshelani? Manje Thoko, ngiyazi ngilethela ukuza kuMay. Kodwa manje sengithole wena. Ha. Ngilahlekile ni webani? Thoko ngiyasifela ngawe. Bakithi Nkosi yami no. Akunjalo anti. Okokuqala sazani nana kahle futhi mncane uHendrik nami. Ngiyazi mina makoti. Ikakhulukazi yena. Ngimaze emncane engaka.
ukhulele kwezami izandla ngasi kahle makoti ukuthi uyakuthanda into nje usabe ukutshela ukuthi uyakuthanda manje usekusele kungakumini ukuthi ngitshele umfundisi ilanga lomshado akunjalo makoti.